umndeni ingalazi. Wasebenzisa amandla akho ukuthi akho manje engawasebenzisa. Angisebenzisa uNkulunkulu wami ongaphakathi. Ekugcineni wasebenzisa mina. Hey phela nami ngumuntu nami. Ukuthi ngumfundisi. Ngumuntu nami. Ngizokhipha la. Ngumuntu nami. Ngomhlaba wonke ukuthi wena uyisigebengu kangakanani. Isigebengu. Ngaba. Uyisigebengu samfundisi. Ngabani? Abantu la ngaphandle ngoba wazi ukuthi uzocasha ngokhona walala naye baba. Walala naye kwafika ingane. Wawukhona ngilala naye. Ngangizoshaya izandla mina. Ngiyakhuleka mina. Musu ucasha ngokukhuleka. Wena uyisigebengu. Udoti wamfundisi wena. Hayibo udoti ngengane zabantu la ngaphandle. Udoti wamfundisi. Usungijukile usungishayile phela mase ungudoti. Usungishayile. Waqemele ingozi engiqwantwana. Wamgqema nawe wamgqema ke wamgqema wamitha ngani mase mithi wabaleka. Wabaleka wahlala ayihlanye le ngane. Ingane ngiyayondla mina. Uyondla nini? Ingane wena uyondla ngoba sengikhulumile mina bese ungivala ngemali. Angivali ngemali, angisoze ngakuvala ngemali, ngizonikela. 1000 lelo likhipha emva konyaka ngoba ngisuke ngahlangana nawe. 1000. Njalo ebandleni umuntu ntambama uyalithola leli 1000 nganika. Hayi uqamba manga. Kanti wena umfundisi onjani? Umfundisi onjani onamanga? Mfundisi onamanga. Uyiqedile ingane zabantu. Uyiqedile ingane zabantu. Wangihlambalaza ebandleni. Uqambela abantu amanga ukuthi uyakholwa wena ukholwa wena uyisigebengu udoti wamfundisi. Uzungiveza phi? Wese yebo baba. Mina ngeke ngikubize ngomnguni mfethu. Bengikubiza ngomnguni eqaleni usithembiso wena. Wese manje mfethu ayu aware ukuthi unkosikazi wakho uyabuka la. Abantu ebandleni lakho bayabuka la. Yonke lemkhuba eyenzayo bayibuka. Mocabanga lengane ingena amadimoni. Hey ungalingi ukuthatha amadimoni mina. Ungalingi ukuthatha amadimoni. Amadimoni wena. Ungalingi ukuthatha amadimoni. Wena usikhotheni wamfundisi. Udlalile ngengane zabantu la ngaphandle. Yangisenza lutho mina. Yangisenza lutho phela. Sungishayile. Wena ukhohlakele kabi. Kanjani? Mbukele masikubingelele sikwamukele kuphina kuphi la ubukela khona le channel sibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozokuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcinike lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcinike lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobudonate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iphambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcinike lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje. So sizwa YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala Matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa. Namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel umjolo show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.